mama kule Mntana wenza grade 11 omnye wenza grade 6 omnye grade 1. Sikuphi namhlanje sikhona la eWard 75 eLamont eMathinini informal settlement lapho kuhlala khona ke amalunga omphakathi ke sivuke nombiko ke oshaqisa kakhulu namhlanje ukuthi ke emva kwemvula ezibe khona ke kube sekushona ke abantu abayisihlanu sekudlula amalunga ayisihlanu ekubala kuona nezingane ezintathu ke zomndeni owodwa ke endaweni yase Lamont eThekwini. Amalunga omphakathi azibonele ngokwawo echazela ke iMacdu Media ukuthi kwenzakaleni athe lesehlakalo esehleke endaweni yase Lamont sehleke ebusuku ngesikhathi ke kuqala khona ke ukunetha ke zona ke lezi imvula ke ezinetheke kakhulu ke kusona ke isifundazwe esakwaZulu Natal. Amalungu omphakathi ke athi unobangela walesi sehlakalo ukuvaleka ke kwepayipi elithutha ke amanzi ke awumfula omkhulu kokhona ke lapha na ke endaweni ke yase Lamontville bese ke liwachithela ke khona ke olwandle phecelezi i-storm water drainage system. Amanzi ebusuku kade qhamuka ndawo zombili asingenela phakathi endlini abanye bethu baphuma bathe mabephuma bathathwa umfula omama bawu2 nengane eziwu3 sababheka ubusuku bonke asangabathola bazibatholakala ekseni abawu4 oyedwa akatholakala. Mhlawumbe mabatholakala kuphi kanjani? Batholakala eMondi ngakoMondi batholakala ngakoMondi ingane qala watholakala uma Chris baphinde watholakala ingane ezintathu umama lo ehlana engakatholakala. Mhlawumbe lento yenze ngaziphi ikhathi ngoba usho ukuthi le benileke nibheka usuku nemini engatholi muntu yenze ngahliphi mhlawumbe isikhathi beqala ngabo 10 imvula qala ngabo 10 kwa11 kube nje 2 hours agcwala amanzi njoba nala endlini yami kunjena ke nje agcwala amanzi kwathiwa bathathana ke basimemeza thina la endlini kwasho ukuthi akusaphuma eqoko baphuma ke bathathana nezingane ke bafuna ukuphuthuma ewall e75 abazange sakwabe sakwazi ukufika ubalimala le khona la eduzane. Mhlawumbe mana isimo esinjengalesi seninesikhathi singakanani mhlawumbe lesimo esifuzeke la eMathinini seninesikhathi singakanani and khona mhlawumbe ukuthola usizo nelithola ukulekelela lutho nje usizo aselithola qobo lento layiqala manje iqale ngo2012 usaphethe uJames Nxumalo yaphinde yaqhubeka kwaJames Nxumalo ubonga ukuthi siphilile yaphinde ngo2014 saphinda futhi sangena emanzini sathatha sasewe emahholo saphinda futhi sabuyisela futhi khona sanikezwe uthayela okunye okusibulala kakhulu sisusiwe etendeni sesikhathele ukuthi manje sesingenelwa manje athi mamkhansela usesitholeni indawo eclean ezoba ngcono ezosisiza iyona ndawo ke le esesibulala kakhulu ke ngoba sena sesihambile sekuhlala kephi e75 sesihambile sisukile sabuyisa kwathiwa sibuye futhi khona lana. Mhlawumbe izinto ezinjenganama ID la endlini yakho ngoba ngiyabona ukuthi ungenelwa amanzi osofa ahamba phezulu kosofa la kuhlalwa khona into enjenganema documents abalekile khona mhlawumbe ukusindile kuwena angikazi qoba ngifuna uqamba amanga ngoba sisakhipha nje ngingakazi lutho. Siyabonga kakhulu. Izoke lezi lamane zakadingiswayo ke ezihambe ke nawo ke amanzi ke okusinokukhanya adingiswayo neminyaka engu17 befunda lapha ugrade 11 eLamontville High kube uLusenathi dingiswayo neminyaka e11 obefunda ke ngakhona ke lapha na ke eBantu Vukani iPrimary School kanye naye lapha ke uLethu dingiswayo ke esingakugcina singakwazanga ke ukuthola ke esakhe ke isithombe ke amalungu omphakathi ke athi acela ukususwa kuyona le ndawo. Sidinga ukususwa la ngane yami ngoba kuyabonakala bakwathina sisasindileyo siyogcina sishona ibe nzima kakhulu le yalonyaka isimo yebo besinzima nesidlule kodwa is more worse lonyaka uba nje siyaphila sibonga umusa ngoba la besihamba khona bekufana nalapha emfuleni sibishoda ke ngoba hayibo manje ngendabisha la ngemfulu ngemfaka isimo besinzima kakhulu abantu abamsincedwe nje ngoNkulunkulu basiyaphila
so ukususwa nje into esiyicelayo ngoba makubiye kwaphinda la kofa abanye abantu saphinda lesi simo. Mhlawumbe seniyibike kangakanani lento uhulumeni ngoba ngiyacabanga aqala ukunimvula la. Hawu lento bantu abami yaqala uyabona lapha ngaseMega City sisuke ngakhona kahle kahle ngendaba eyikhukhula from 2012 siba sezikhukhulini sahlala leyo minyaka ngo2012 u2019 sisengale no20 bani nango14 angathi zabakhona zasishaya 3 times ngale la sekukwesibini ukusishayayo is about 5 times kusho ukuthi sasuswe emfulweni sazofakwa kwasemfuleni manibheka nje so isimo sinzima kakhulu ayisinzima 2012 2015 2019 uyabona ke 2022 esangale 22 no 25 abakahulumeni bangabe befika labafe bamthembiseni. Uyabona ke sisele eMega Village kwafika ngisho ubaba uRamaphosa wangathi kuyathembiseka kwavela lona lolu sizo lokuthi sizokwakhelwa lamathina la sahlala ke uyasho ukuthi ke nala akukho kungcono ngoba still sisashayekile futhi sishayekele lento ukuthi sizoshonela khona. Ngani yami lana indlu kama ile ezansi kusho ukuthi isimo sokubahlale kanje asikho wazocelelwa baphumile abantwana bephuma ngokubona isimo semvula ngoba nathi siphume ngoba sibaleka sibona isimo semvula mabephumile abantwana bahlangabezana nezikhukhula ezinamandla ngali mawuya ngali ngakuleya ndlu eyelwe ngali kulaba bemke khona uma wabo naye isitakhe endlini evalelekile engakwazi ukuphuma isicapha sivalekile ngoba siyaqina isicapha makunemvula umanzi into ebenjalo bantu abami mase utholakala hayibo abantwana badukile kuyatholakala hayibo ngeke abantwana bemke nezikhukhula nabamama babili ibe kanjalo batholakele lezansi ngaseMonti omnye umama utholakele ngaye Bluff andazi ba inini eBluff kodwa nje kuleza ndawo siyela ngakoMagishi kanjalo batholakele bona boyi5 angathi batholakele impela laba bala ekhaya nje sesiconfirmile ukuthi batholakele nomnye umama nomnye otholakele yena kwenye indawo ngakoBluff. Mhlambe ukubhekela isimo esikhona phakathi ekhaya ukubhekela isimo esihlekile siyazi ukuthi umphakathi usuke uhlala endaweni efuzelezi sokumphakathi ongathathi intweni ukubhekela ukuthi mhlambe indlela ukuthi mhlambe bekhona bangafaka isandla bathi banilekelela yikho kuhlala la nithi khona nina njengomndeni ngoba ningalekeleka khona isikakhulukazi ukubhekela ukuthi bagcina ubeke abantwana ngendlela efanele. Bantwana bami esikufisayo nje ukuthi sisuswe akukho nje okunye esikufisayo ngoba njengoba imvula zinjena nje asazi bakuzogcina kubanjani mhlambe nje njengoba kwaizulu lisenje zisebuye izikhukhula sisazo affecteka futhi gcine mhlambe sekubiye kushona abanye abantu ilapho nje bantu abanye. Umama wabantwana bathatha bamuke namanzi ke ekhuluma nentatheli echaza udaba ufikelwe izinyembezi washo ukuthi ke ubonga uNkulunkulu ngokuthi ke agcine kwazile yena ukusinda ngoba naye akazi ukuthi usinde kanjani kusona lesigameko. Mntana wenza grade 11 omnye wenza grade 6 omnye grade 1 lo wenza grade 1 uzobona intombazana bese uthi lo grade 11 isikole
Lamontville high. omunye usePimpi bantu bukana ababili balephi bantu bukana basebantu bantu babili. Njengobuka nje ethombeni zakho ubuka la emva umphakathi wakhona kule ndawo-ke usazama ukuqoshelela lokho okusalile-ke baveza nokuthi-ke futhi-ke banovalo ukuthi-ke mazibuya-ke iy'mvula lezi-ke zizophinde-ke zibakhahlameze abakufisa kakhulu-ke njengamalungu omphakathi ukuthi-ke bathi bafisa ukuthi basuswe-ke kuyona-ke le ndawo le ekwehleke khona sona-ke lesihlakalo-ke khona-ke la endaweni-ke yaseLamont kuward 17.